ukubonisana kahle kube khona abawu-50 abathola le ndaba. Asifunde incwadi yabaseFesu number 6 siqale kuverse 10 sigcine kuverse number 14. Ephesians 6 verse 10. Yeah. Izikhali zamaKristu. Awuphinde yini le? Izikhali zamaKristu. ZamaKristu. Zihlukanisiwe izikhali. Lezi siyokhuluma ngazo ezani? EzamaKristu. Funda. Elokugcina inani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Yebo. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Yebo. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobumnyama. Yebo. Nabawomoya bobubi emkhathini. Ngalokho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. Iphinde lelo verse, hlomani zonke ini Izikhali zikaNkulunkulu. Akashiyanga lutho. Usinikeze zonke ini. Funda. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi. Nalapho senifeze konke nime. Ngakho imani inkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. 1 Nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. 2 Izinyawo zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. 3 Kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa enyoba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. 4 thandana. Namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Thandazana. Baba, izwi lakho sesizwile liyinkemba kamoya. uNkulunkulu ongcwele khuluma ngalo, dabula ngale inhliziyo zethu. Ususo ofuna ukukususa, siphulo ofuna ukukusiphula, ushutheko ofuna ukukushutheka babe enhlizweni zethu. Sisoke ngezwi lakho siyavuma egameni lika Jesu. Baba, siyabonga ekseni mongcwele sihlomise ngazo zonke izikhali uNkulunkulu ongcwele zakho. Wena uyazazi ke Nkosi, sihlomise ngazo ebuseni egameni lika Jesu. Nansi incebo yakho seyimile, khuluma ngayo Baba namandla onke, khomba ukweswela kwethu lasishoda khona, gcwalisa uNkulunkulu namandla onke egameni lika Jesu waseNazaretha. Mawungabi njengontelayo, ukhuluma uNkulunkulu namandla onke ngegama lika Jesu. Njengokusikhathi sanamuhla la bantu behleka usuku ngendaba yakho uNkulunkulu namandla onke ngegama lika Jesu. Balishilo izwi lakho lathi ngeensuku zokugcina kuyoba khona abahleka usuku. Baba, wathi namandla onke mawungabi njengontelayo ke Nkosi, uNkulunkulu namandla onke ngegama lika Jesu sixwayise uNkulunkulu omngcwele, siqaphele siqwaye egameni lika Jesu. Mana nencebo yakho isibekele uyembathise Baba ikhafula amalanga bomlilo uNkulunkulu namandla onke. Uyakwazi sikudingayo Baba, sixolise ngakho in Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Ngiyathanda sikhulume ngale ndaba abancwele inde, kodwa ngifuna sinamathele kahle la uJehova athi hlomani zonke. Uyezwakala zonke ini bazalwane zakhe silwe ngazo. Singahlomi nje bese siyama, noma uyihlome bese uyayishiya.
fanele uhlome ulwe uyazazi lezikhali ukuthi isebenza nini. Kuba nenkinga ke lapha zabani engifuna siyixoxe yokuthi kuyokwenzeke bakunike izikhali kade awuzukuyisebenzisa. Inkinga ke nesibhekana nayo njengabazali asishawa sishawela ukuthi asiphethe lutho. Sishayela ukuthi izikhali esinazo siyehluleka uyisebenzisa ngendlela efanele. Jesus. Bakhona abazalwane. Uyabona izikhali esikhuluma ngazo akashongo simakade ukuthi shiya nesono. Uthe zonke niyangizwa zonke ini Khali zakhe. Nkosi. hamba nami lapha ngiyabona ukhona ngicela ungasali kulezi zikhali ngoba mawutrahla manje zonke izikhali sikhuluma ngento ejulile la. Yabona nalo bhekana naye akaphathanga isikhali sodwa. Ngiyangizwa akamile ngesikhathi esijani sodwa. Kunezikhali okufanele ube nazo. Okufanele ubheke ukuthi leso simo ubhekene naso sidinga siphi isikhali. Ungathathi ipiki ugadle ngalo nalafanele khona uthathe igejembazo. Ungathathi imbazo ugawule ngayo phansi. Imbazo ishaya imithiwe. Kuyezwakala. Ucelemba ngeke uyise umuntu omkhulu ngocela. Ufuna imbazo. Angiphindi ufuna ini? Imbazo. Manje ungathatha izinto ezithile uyisebenzise entweni ezoxaka. Ngifuna ukuyilungisa la. Kunento la abazalwane abasuke bayiphambanise khona. Ukathathe izikhali zokudefenda umsebenzi wakhe azozilwa empilweni yakhe. Ukhuza amadimoni ukhuza ini esikhundleni sokuthi akhuluma ukuphila empilweni kabantu. Nilalele kahle. Ungawakhuza amadimoni endaweni erong. Jesu. La kufanele ubonge wena uthi ngegama lika Jesu phumani. Kuphuma bani manje? Uhluleka izikhali ukuyisebenzisa isikhathi esifanele. Sifundisa Nkosi. Ukhona ongakazwakali kodwa sizogcina sizwele. Ngiyakuzwa. Uyabona mawukhona workshop khona into ofanele uyazi. Asifike emngcwabeni sizokhasta amadimoni. Number 1 niyangizwa. Asifike emngcwabeni sizokhasta amakhandlela abantu. Niyangizwa. Asifike emngcwabeni sizobheka izinto abayihlabile nemiqombothi abanayo. Nokuthi iTV bayibhekisele usebenzisa isikhali sika Jehova endleleni endaweni erong. Bakhona abazalwane. Mawufika lapho kushonwe khona ufika nezwi lokududuza ku. Balalela abazalwane. Ngoba ufika nalo lelizwi ufika usho lawo mazwi uthandaze liphume. Ungathatha abantu abangavuthwa uthi abazokhuluma kanti ufike uzoyisola. Bayangizwa uzokwenze njani? Ngoba othi usathi ulindela vela phihliza umuntu athi mina ngasindiswa angisalo yonke lento engiyibuka la ukuthi ama-TV abhekiswele amakhandlela ngazafunani akundaba yakho leyo. Isidumba kusone sesonto isidumbe somndeni ukuthi umuntu kade ukhonza naye owomndeni akithi mayisefila simbangi. Bakhona abazalwane bafika abantu bomndeni bamphendulile bamhlomina lithi
akundaba yakho leyo. Asikho nesidingo sokuthi ukhulume ngaleyo. Bakhona abazalwane. Likhona ibandla esonto. Ngifuzwale kahle le ndaba. Ungasebenzisi ikhali ongeyizo uthathe zangapho uyihambise ngapho. Uhambe nabantu ufike lapha emathuneni ibe sufaka umfundisi uthi akabusisi ithuba. Uyabona unikiwe ikhali kodwa uyisebenzisa endaweni leyo. Ibusiswa kuthini inhlabathi? Ngifuna ukuzwa. Uyibusisa uthini inhlabathi kaJehova? Khuluma nani bobaba? Bothi France awusithandazela ubusise yini? Uzothini? Inhlabathi ikwethu iqale ngenxa yegazi lika Abel. Manje wena unamandla manje ukuthi ubusise yini? Number 2 awutshali lutho. Utshala umzimba ofile. Vele yakuthinta le. Lezi zinto ziningi. Ikhona into engifuna ukuyidlula kuyo la ngaphambi besiqhubeke nekhane sekhona. Uma bethi bonke abefamily asithele inhlabathi nawe yenze njani? Akusho akwenze lutho. Amen. Ufakwa yini? Inhlabathi. Ungayithatha wenze njani? Akugaini nix awugaini lutho nanokufila gaini lutho nobuka gaini umkhuba nje othule. Hayi madoda. Haleluya. Umkhuba Nkosi. Basekhona abazalwane. Iyezwakala indaba enkulumo. Ngifuna uzwe kahle hlomani zonke ini. Umzalwane uhloma konke. Akukho la kufanele ushote. Uyafika lapha usushodile manje uzothi uyathandaza ungenisa isidumbu esisuke emoshali. Usingenisa kuphi? Sisuke emoshali siza lapha kwaGumede. Manje owani umthandazo? Babudlamini ngitshela. Owani umthandazo isidumbu suka lapha emoshali sizela ekhaya. Bathi thandaza uthandazela yini? Simakade. Baba nasi isidumbu singena endlini uthathini uJehova. Hey. Uthathini uJehova ngiyabuza. La ukuthi baba nasi isidumbu singena endlini. Jesu. Simakade. Bakhona abazalwane endlini. Bazalwane singakhohlisana. Ungalimali futhi. Uma kuthiwa akho umfundisi ofaka implampula la, wathi uzongenisa isidumbu kwakho. Amen. Alimali. Uwenze njani? Isidumbu esakho. Thatha lo mzimba ubeke la. Nokubeka lapha usiko olungakhulumi. Umshuluntu. Wangisola ngani uthini? Siyazenza. Ngiyangizwa ukuthi ngikhuluma nani. Sikhuluma ngekhaya. Ufasa ihlobo. Singadlala abantu ukuthi athi umuntu lo muntu ufanele angene endlini yakhe. Wayengena endlini yakhe asaphila kunjalo bomama. Esaphila. Manje angithakasekho. Sibikele ukuthi akasekho. Uhambile. Manje ubani ongenayo? Khulumani manje. Ubani ongenani the akasekho ngithi? Usho nina ngithi. Njobe ngasekho manje silanda ugodo. Phela umuntu mayisemakhazeni uba njengalensimbi. Sithi akangene enzeni. Endlini yakhe. Bakhona basa. Ibe uyalimala ukuthi umfundisi ake zami.
ezongenisela ini ngicela ungalimali ihlobo sakho, ungalinyazwa zikhali ezingenamsebenzi. Lezo ikhali izokwazi ngizweni, ikhali zani zihlomisa wena ukuthi njengomzalwane zonke izinto kunezinto ofanele uyithandazele, kunezinto ongafanele uyithandazele, okufanele uhambe zikhona. Amen. Niyangizwa baba? Kufanele wenze njani? Uhambe zikhona, ungasho lutho. Bakhona bazalwane noma kufanele uthandaze ungathandi. Awufunda uDeuteronomy uExodus number 14 verse number 14. Ngilungisa le ndaba yekhali eyiningi, ngilungise le ndaba ukuthi akuyo yonke indawo uhamba uthandaza kuyo. Deuteronomy. So uExodus 14 verse number 14, 15, 16 ugcine ku-18. 14. Yebo. uJehova uzakunilwela nothula nini. 1. uJehova esethi kuMose, ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwa-Israyeli babahambe. Bavinjelwe ulwandle zwani, bavinjelwe yini? Uthini uJehova uthi abathandaze? Uthi abenze njani? Sikhathi sokuhamba manje. Amen. Funda. Ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwa-Israyeli babahambe. 1. Phakamisa wena induku yakho. Yenze njani? Phakamise wena. Phakamise uJehova. Ubani ophethe induku la? Manje yenze njani wena? Yeah. Funda. Welula isandla sakho phezu kolwakhe, ulwahlukanise. Lwahlukaniswe ubani? Wena awumadoda. Bakhona kodwa abazali bayizwele inkulumo ngayo. Isikhali lesi uJehova amnike. Amnike sona. Uthi induku umnikile. Hlukanisa ulwandle wena. Nenduku ekubani? Ekuwe. Akazi ukuthi thandaza. Wena uzokhuluma ilimi la. Uphinde ushumayele kube yinto. Akusho ukuthi shumayela kufuneka chorus. Nkosi Jesu. Kufanele uthathe induku ibeke kuphi? Ukholwa amanzi abe njani? Awu. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Kuyazwala madoda. Kunezinto uJehova angadingi la ukuthi zize ziyofunwa kuye ngokusinikile. Bakhona abazalwane. Lento yiyo uyinika uJehova. Wathi sakhe isikhali. Umethi zonke usho ukuthi zonke. Hayi esinyophinda usilande kuye. Ayikho into ozoyilanda kuJehova manje. Bazalwane ngathani ngisho. Akusekho kodwa kufanele ukuthi Jehova ngilethele khona. Unikiwe uze. Akasho ukuthi siyobeka isandla kwabakhulu ababili. Akasho ukuthi abantu mabecela izinto sikhuluma ngemlomo ukwenzeke. Siyakholwa Jesu. Kwathule endlini. Hallelujah. Mafasi gibele siye ezulwini. Nkosi yakho. Funda uMark 11. Ngoba ngiyabona ukuthi usekuningi la uJehova ngathi usazojuluka. Kodwa ngibona ukuthi ngoba wonke usinike indaba isele ngakithi. Funda 24. Mark 11. bonke nikhulekelayo nenikucelayo kholwani. Awuphinde lelo verse. Ngalokho ngithi kini, Usho kobani? ngithi Khulumani usho kobani? Uthini? ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo 1, nenikucelayo 2,
kholwani ukuthi nikwamukele 3 nizakubanako ukhona yini lento kusube khona yikho kithi kholwani Kholwani. into edingeka kithi yini Kholwa. Jesus bakhona abazalwane amen asikho kwisidingo sokuthi manje ugibele istebhisi yokujova kholwa nasi isimo ubhekene naso ayi Jesu lento ithi wena yenze njani Kholwa. nisiwa ngoyedwa ke manje uma kuthiwa hlomani zonke iy'khala oh yes ungasali nesinjani esodwa hey uMark 9 ngoba ngiyabona kunenkinga la mfundi uMark 9 qala kuverse number 18 kuthi lapha ibambayo ya uyidonsela phansi khihliza amagwebu Oh. ngedla amazinyo iphela amandla yebo ngikhulume nabafundi bakho babamkhiphe kepha bahluleke yebo waphendula wathi oh sizukulwane esingakholwayo koze benini nginani na isizukulwane esinjani khulumani kholwayo siyasonta kodwa sinjani sifaka ama-uniform yesonto kodwa sinjani asikholwa Hayi baba wethu wasezulwini. bakhona abazalwane sihlele sizukulwane ey'khundleni zesonto kodwa inkinga yaso yini ungakholwa futhi oh sizukulwane esingakholwayo koze benini nginani na koze benini nginibekezelela na ilethani kimi bayiletha kuye ya kwathi umoya embona wayihlukumeza kakhulu masinyane ngesikhathi ayihlukumezwe nendawo ujesu la uyabukela funda yawa phansi emhlabathini yaziginqa ikhihliza amagwebu ya wayesabuza kuyise ukuthi isikhathi sesingakanani ifikelwe yilokhu na wathi kwasebuntwaneni uyiphonsile kaningi emlilweni ya nasemanzini ukuba ibhubhise kodwa uma unamandla okwenza utho sawukele usisi usho le ndoda wathini ujesu Jesu wayesethi kuye uma unamandla konke kungenzeka kokholwayo ungangitsheli indaba ukuthi nginamandla lento ifuna umuntu onjani okholwayo kube njani kuye bese kuyenzeka Jesus bakhona abazalwane haleluya kholwa kusekwena uze kwenzeke hey isikhali esinye lesi sokuthi sicima yonke imicibishelo kaSathane evuthayo asilethela yona ecima ukukholwa hawu Jesu icima yile imicibishelo eyendlala nje yokucima ukukholwa eyokwesweli yokucima ukukholwa eyokuthi uhlethiwe esontweni yakucima ukukholwa Jesus eyokuthi awusebenzi yakucima ukwenze njani wami uyothenga into emakethe uyibeke etafuleni ibone kucimeka ini bazalwane hayi hayi ayikho bakhona abazalwane yonke lento iyakucima ini bazalwane uma kuthiwa zonke ungashini esinjani esokuthi ngithengile ngo-1,000 ngithi ngizokwenza iprofethi yabola yonke leyo nto asiyimi isikhathi hayi sokholwa sokuthi noma ukubonile kodwa ngiyakholwa bakuhleke kade uhleli nabo uthi kodwa njani ngizophinda kule uzophinda ngenza uphinde kubone uthi uphinda ngenza uphinde kubone uthi uphikelele uyoze kugcine wena haleluya akwenzeki kanye kwenzeke konke umzalwane ugadla uphinde ugadlile angithi uyakholwa hayi bakhona bazalwane
mhlawumbe nicabanga ukuthi ukholwa lokuthi laba babulala uJesu ngizweni ababulale bani uJesu akagwazwanga kanye niyangizwa kanjani bamgwazile uJesu wakhipha igazi namanzi angithi lisekhona ibandla wakhipha ini wathenga uIsrael labuye isotsha uJesu esale ngaphela lisaphethe semkhono laphindela ugcoba ngamafutha alanga yakwelinye inxeba yahlaba kulelo nxeba abahlabe kuliso semkhono wahlaba kwaphinde kwaphuma igazi nani uthenga wena bayezwa bazana ungacaba ukuthi kokwenzeka into ngaleyo ndlela othanda kholwa kumnyama wenze njani ungaphindela kuMark 11 ufunda 23 ungasho ukuthi umfundisi ngoba wena konke uphushela kumfundisi mfundisi ngithandazise mfundisi ngithandazise namhlanje ufaka uthandaze wena uthandaze umfundisi Hello. Hello. Awufunda 23. Ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo. Oh. Oyakuthi kule ntaba ngokuleka uphonseke elwandle engangabaze enhlizweni yakhe. Engenzi njani? Lowo nalowo. Umfundisi nombishop. Yilowo uyasala ngaphandle wena funda ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba ngokuleka uphonseke elwandle engangabaze enhlizweni yakhe kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka uzakuba nakho yilona nalowo nawe ukhonjiwe manje kwenzeni ngani hey wathi khona abanamandla kunawo hey ana unamandla akasho yini ngoJohn bonke abamamukelayo wabapha yini uthi baba abantwana bakhe Jesus awu saphi lisekhona ibandla Jesus asikhuluma ngekhala hlomani zonke ikhala zikabani sikaNkulunkulu enizocuma ngazo imicibisho lokasa abisho levuthayo nayi inkinga yabazalwane ngifunda uverse 25 khona lapha futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani oh inkinga uthi kungenzeka sinjani yeah manje siwasondelana amadimoni mayengasoni ngoba inkinga ngakithi khulumana sinjani qedela uma namagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini angithethelele isiphambeko zenu inkinga yethu kufanele ube kuyenzeka sibanjwe igqubu wathi ufatshela usufatshela wathi ngo-2012 wathi siyangiphinda ngo-2018 ungiphindile ngo-2024 sengimbhekile uyizwa kahle yosebenza ngalento isho yizwa isizathu amagqubu angenasidingo bakhona bazali nikhona amen niyayibona le ndaba ukuthi iyasilimaza kunenye into eza lezi ngane zethu zingaphumeleli kuyezwakala amagqubu sukumani mantombazana nami ngenyawo anisukunyani ibona sukumani kanjani ngayikhuluma ngoba ngiyibuza wozuthathe nolibhanti kuyashisa ngapha
Uyazi lezi ngane ziyoguga noma ibuye university. Ngaleli vesi. Khuluma nangane lezi ngane zithola abantwana ifunda ngithi uyezwakala zithola ini zinjani zibe neenga noma seyikholwa ixolile zitha usipho into ayenza kimi lo uxoxa nalo angimfune nalapha hambe usho usenengayini yomuntu naloya uyokwenza ngamanye amazwi andisa lapha kuye amacriminal akhe noma ngathi abazondana naye ubandisa yena ngokungaqondi. Number 1 niyangizwa kwenzekile siyabonga ngithi dlula kule angithi Jehova kwenza ukuthi ungafi uyaphila ngithi kunjalo dlula ke uzulungisa impilo yakhe iqhubeke iye phambili uyezwakala manje uhlala ubambile la uthi ngeke noma ithande ngathandi ngeke ngimxolele futhi yena uNkulunkulu uzokubona usho lokho uNkulunkulu ukulindele kuwe lokho angithi wena umuntu uzokubona nawe kufanele ubone ukuthi akakwenzanga yedwa nenoba khuluma nobabili no nesona sifana uyezwakala manje ubeka izandla bayigezelani ngomphafu odonsa abantu abafile ulanda ulwandle Richards Bay bagezwe ngakho ulandwe ihlahla namalayithi labathi kubi layithi zoba mhlophe lutho isizathu awuxolelanga lapho wone wabambela umuntu akasenandaba nawo uyezwakala lokhu umbambele ini lento emfanele impilo kabani awusayi phambili awusayi kunokuthi uye endaweni uyashisha suze wanesikhundla sikaKharuli isidingo singekho bakhona bazali uma unequbu nomunye thethele ungaze manje uJehova simenza umqaphi mama sishiya ikhale kufanele zisize hlala libazina haleluya bayezwa bazali haleluya amen hayi abase Roma 10 verse 11 uthini Romans 10:11 yebo ngokuba umbhalo uthi lo okholwayo akayikujabhiswa awuphinde sijabha nsuku Nkosi yami. asixoxeni sonke senze njani Siyajabula. sizila ukudla kungenzeki nkuluma nani siyakuzila ukudla o 21 days kodwa ulukushintsha siphakamisa izandla sikhale sirole phansi ufitulo kodwa ushintsho lunjani simenza umqambi mama uthi okholwayo kanjani kathi sizathu sinegugu ubamba nento engenamsebenzi Nkosi angiphinde kumpeleni inkulumo nisho ukuthi uJehova uqamba manga umethe okholwa kaJabi uma singafunda uPaula la singayithola le ndaba uPaul ukwahlangana nenkinga nisekhona ngiyathanda eseyale crack wahamba ngomkhumbi nisekhona
wahamba ngomkhumbi eyisiboshe ubulawa, wahamba nababulali bakhe, bahamba bashishiliza kwaze kwadlibhika umkhumbi waphela, wasala iplangwe elilodwa. Ngifuna ukubamba leli vesi, okholwayo akajaji. Wasala iplangwe elinjani? Wahamba ngalo kunjalo. Bonke ababulali bakhe banamathela eplangweni. Alinanjini iplangwa ngithi? Iplangwa alinalutho, alinasterini. Kodwa ngenxa yokuthi ukhona okholwayo kufanele ahambe aze ayofika. Kuyezwakala? Ufaka kube noshaka abadlala abantu. Lento iphakatho lwakhe. Kodwa kwenzeki lutho. Amen. Mfundi Izenzo 26 ngathi abazali bangizwe wena uzumfundisa izinto eziningi awufuni ukusheshuzwe. Zenzo 26 ukhona, funda qala ku verse number 25. Kepha Paul wathi angihlanyi. Wathini uPaul? Bamtshela ukuthi uyahlanya, uthi anginjani? Akekho umuntu ozofala. Ngiyakholwa mina. Oshaka bakhamisa umlomo bathi esafa uthi angihlanyi lokho engisho ngiyakwazi. Funda. Kepha Paul wathi angihlanyi, Festo odumileyo. Kodwa ngikhuluma amazwi ayiqiniso nawuqonda. Yeah. Ngoba inkosi engikhuluma kuyo ngesibindi iyazi ngalezi zinto. Ngoba ngikholwa ukuthi kukhona utho lwalokho olufihlekile kuyo. Ngoba lokho akwenziwanga engosini. Nkosi Agrippa, uyakholwa ngabaprofeti na? Utshela abantu Agrippa. Nkosi Agrippa. Inkosi ikholwa ukuthi umuntu akafa. Ikholwa ngabahloli imhlolo. Uthi uPaul angihlanyi, mina ngikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo. Funda. Okay. Nkosi Agrippa, uyakholwa ngabaprofeti na? Ngiyazi ukuthi uyakholwa. Agrippa wathi kuPaul, usilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. Angithandi ngibanjwe ubukhosi nesikhulu. Usele u5 uyezwa ke le ndaba iqhubu. Kufanele ufike khona ukuthi ne-pride ngavuma kulo. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Hayi ngeke. Uyabona uyonile ubabudlovu kufanele Axolise. manje ubuka lo mncane kanje nofishane. Wona abantu bazothi sengixolisa ingane yakho. Kanti uyibamba wena. uJehova kakuncane nofishane. Ubuthi uthini kulo mphefumulo wakhe. Niyayizwa? Amen. Kalaphansi. Balalela basa. Amen. Funda khona lapho. uAgrippa wathi kuPaul, usilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. Awu. Paul wayesethi, bengingafisa kuNkulunkulu kuba noma kukancane noma kukakhulu kungabi wena wedwa kodwa bonke abangizwayo namhla babe njengami. Bonke abanjani? Abangizwayo namhla Babe njengobani? babe njengami. Ilento engiyithandazelayo. Oh Jesus. Ukuthi ibengafisa namhla wonke umuntu athatha ikhali ungashiyi nesodwa noma silifana nenalithi. Ngoba khona lapho esiyosebenza. Wathi mawuthatha zona ukuthi manje inalithi ngizoyenza. Isikhala. Isikhala siyosebenza.
izikhali zikaJehova awuyithatheli ukuthi usebenza namhlanje. Futhi awuyithatheli ukuthi uzojwayela ngazo. Zinesikhathi la isebenza khona. Haleluya. Yebo Nkosi. Yeah. Amen. Bakhona bazali. I-right le usele kangakanani? Yini ekubambayo? I-pride. Uzwe kahle siyafunda ngisifundile lapha kuMark number 25. Uthi uma umuntu uneqhubu yabona kusele kancane. Ucishe kwenzeka kodwa ukuthi lo mama kukhona lapha wanginyathela ngakho mangimbuka ngithi i-right lo kunabantu la enkonzweni ongakwazi ukubaface ngobuso. Ungathi uneso lika bantu lo nkosikazi kaJakobe uLeya amehla kanjani kade aqondile uneqhubu olumunani uhlala abantu bathi buku umuntu ngqonise khona iqhubu lami lelo nani uhola malini Kodwa bakithi. Hayi. bakhona bazalwane likunikeza iloni yendlu Iqhubu. Hey. unyuka iphephetha iphephethe phezulu ngeqhubu elingenasidingo. Sanibona bakhona bazalwane hlomani ini izikhali zikabani ukuze simelane namaqhinga kabani. Kunendlela usathana angena ngazo. Yebo. Ukafika kuthola ukuthi hayi cha wena uhlomile kodwa washiya ezo-50 wabona isidingo singekho. Bakhona bazalwane uke kwenzeke yabona khona izando ehlukene kanti khona u14 pounds khona ubani u14 khona u50 bese kwakhona okuncane okuthiwa intombazane lokukhipha ipikile encane kwenzeka ukuthi uyithathe zonke izando wawusukushiya lokho awasibona isidingo sakho. Wathi mawulapha ya kanti kunesipikile uthi mawuhlala isivesi qhephula ibhloko. Ngizokwenza njani manje noma uthi uyashaya kuvele konakala impahla yakho. Kufanele lento uyenze njani? Ukhishiye lesikhali. Kunento ezincane nesekho okufanele ungashiyi lutho. Uyabona uma ufika esimeni nizwe ufika kuphi ungatatazeli vele uthula umthwalo wakho awubeke kuphi ubukisini kwesuthi lokufuna ibhawudi nangabani nodlawu namba lapha ngiyafuna ngenzani la vele uthatha isipanela sithi khaqha ibesuthi uma uthi ngiyafuna uyezwakala bazalwane uma sesaba nerust ufaka ipayipi ngemuva ukhahlele ngonyawo kuzosithethe uqhuma umlilo ngoba ikhali uyiphethe zonke esikhwameni senhliziyo noma kuthiwa sincane kangaka vele udlale zakho okwathiwa yiphathi yes akusho ukuthi ishiye hamba uyihlomile. Bakhona abazalwane manje wena ugabe ngumthandazi isidingo singekho. Uyamuzwa uJehova la utshela uMose ngikutshela bani uthi ukhalelani kimi ulwandle luphambi kwakho ngakunika induku ngakunika ini thatha induku uvule wena ini kanti wena yini ngoba nasi ikhali thatha isikhali esodwa uvulelele kanti yini balalela bazalwane. haleluya Wale nduka Mose ineningi yavula ulwandle uJehova ukhuphula inhlabathi yaphezulu ahamba phezulu kwenhlabathi yomile
uma sebengale yaphinda yona induku yavalela ufana niyangizwa uthi uJehova Mose thatha induku uyifona leyo nduku uyiphindisele emva amanzi avale indlela oze akasho ukuthi ngilinda ake sengiyavala uthi wena leyo nduku ikuwe ikubani khulumani kubani kufanele usebenze ngaye entweni balalela bazalwane fa usebenze ngayo le vula vala awu basekhona bazalwane le nduku fa wenze njani ngayo asinayenye sinale nduku esinikwe yona asibeke yakho John 1 verse 12 Jesus. Hello. Hello. One verse 12 John Baptist sifunda masinyane standards. Kepha bonke abamamukelayo Abefundisi kuphela. Bonke abanjani wabezana wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwe egameni lakhe. uyayizwa le nto ukuthi kuwe sanibonani kubani bonke abamenze njani wabapha yini kuthi konke abakushoyo bekholwe egameni lakhe. Isaka 18:41 at 21 sanibonani Ukufa nokuphila usebandleni olimi. awuphinde yini Ukufa nani nokuphila usemandleni esitha sakho olimi lwami. kuphi lenti kuphi Lapho limi. funda Nabaluthandayo bayakudla izithelo zalo. uyabona ukuthi nakulokhu nje okuningi othi wena umfundisa ukubeka izandla kathi inkinga ingakuwe udla ithelo zokusola kwakho Sure. nezongabaza ngabani Ungabaza. Lana. bakhona bazali hawu lo muntu wayesekhuluma nje bekufanele angishaye ngempama impama isizana Kulungu. khuluma lento Yenzeke. khuluma lento uphile Yes. nilalele khuluma ube njani Uphile. Ay. Oh yes. Jesus. butha zonke yini bazalwane Isikankulu. zikaNkulunkulu uzube namandla yokucima ngayo imicibisholo kaSathane kunezinto uSathane okufanele ukuthi uyagadla ethola ukuthi uhlungile Sure. athi uyashaya la ekhaya ekuthola ukuthi unjani Hlome zonke. amen Jesus. sesiyathanda nesekhona unika kade izokusho isekhona ibandla Hallelujah. Thank you, Jesus. awubuyela kwabaseFesu ulu 17 no 18 no 19 chapter 6 Namkele futhi isiqhoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi kaNkulunkulu. sengifuna ubambeke lento yenzi yamkela ungadlali nayo yenze njani yamkela ibe ngakuwe ningilalele bazalwane yamkela ibe ngakubani funda Nenkemba kamoya eyizwi kaNkulunkulu. nenkemba kabani Kamoya.
eyini eyizwi likaNkulunkulu. uma ukholwa nokwamukela kungekho khona izinto ezingeke zenzeke. Futhi Ngokukhuleka konke nokunxusa nokunikhuleka ngesikhathi zonke ngomoya. hayi ukukhuleka emhlawumbe inkinga. Ngekhathi zonke. Enkathi namhla ungahambi kahle yenze njani? Namhla ukhutshiwe yenze njani? Namhla ingane zibulala iTV yenze njani? Yeah. Ani kuzophela inyanga. Simela ngeka ulethe 250 wakho uthathe. Yenze njani? Kade ulindile ukuthi uzowuletha akanayo manje kodwa uthe ukutheze njani? Ngekhathi zonke. Oh, yes. Singambaleli uJehova abamkhokhelanga. Ngeke ngalalela isinye istory lapha sala batshelisa ngemali wenza ibudget yababuyisayo abangabuyisa bonke lapha eLexana bonke abanganje wavela wabona uthatha isibhamu eyidubulo wasohangazi futhi isandla saqhaqhazela efuna ufaka inhlamvu la yangena la yaphuma la akasenawo amandla okuphinda ayiqedele. Uyabona ubuhlungu kusho uyena osayisho ukuthi manje ngiyibulalela ukuthi bonke abalethana unezimo ofanele ukhuleke kuze isimo siphambana nobani. Abantu uyazi ukuthi bekuzoqhubeka baxoxisana bayikhiphe imali yakho. Yena usefuna izinto ze-shortcut zenzeke namhlanje. Ukhona izikhali ezisele. Isikhali solwazi asibe khona. Ikhali sokuhlakanipha sibe njani? Isikhali samehlo kamoya sibe njani? Nesikhali sokuzazi ukuthi ubani sibe njani? Bakhona basi. Ungaba na umthandazo kube nezwi bese kushoda inqondo. Kulumane kushoda yini? Konke lokho kunyakusasebenzi. Aliyasho iBhayibheli lithi ufelane isikhathi singakafiki. Alisho njalo. Funda phela kuluvesi. Bakhona abasala. Funda. Ecclesiastes. Jela ufundisa basho. Uma isikhathi singakafiki uzofa. Ecclesiastes 7:17. Ungabi mubi ngokudluleleyo. Ungabi isiwula. Uyakufelana ungakabi isikhathi na. Ubulawula bukabantu lo. Kulumana ubulawa yini? Ufika amadimoni. Uyabona ukuthi mayinqondo ingekho yafa. Jesu. Ukhona uamen esona. Ungabi mubi ngokwehluka. Ungabi isiwula. Esikhundleni sokuthi uhlaka uyofa isikhathi singakabi njani. Akafiki. Nikhona bazalwane. Amen. Isikhathi singakafiki wenze njani wena? Manje sikhale sithi uSathane ukubulele kade uyibulele wena. Ubula ukabani? Wena ngo chapter 38 iwo. Hlule ukuhloma ikhaya.
sanibonana uhluleka yini Ukuhlobo. ufuna ukusweka ngalo uze enkonzweni ikhali zingekho Yena usole yonke into eyenziwayo uswenkile akithi. funda qala ku-1 ngamabomo Jehova ungangijezisi ngentukuthelo yakho. Ungangishayi ngolaka lwakho. Ngoba imicibisholo yakho ingihlabile. Sandla sakho singcindezele kanzima. Akukho ukuphila enyameni yami ngenxa yentukuthelo yakho. asona kukho kwenze njani Phila enyameni. kunokugula okungaveli ngosathane okuvela ngoba uJehova ungayenzanga intanto kabani funda Akukho ukuphila enyameni yami ngenxa yentukuthelo yakho. Akukho ukuthula emathanjeni ami ngenxa yesono sami. lento idalwa yini khulumani isono sakho senza ukuthi amathambo akho angatholi ukuphumula alithi amen nikhona ngisho isono sakho senza ukuthi ungatholi ukuphumula Emathanjeni. funda Ngoba iphambeko zami zeqile phezu kwekhanda lami. oh Njengomthwalo osinda uziyangisinda. hawu Ilonda zami ziyanuka. zidalo Jehova Ikhubovu. zichicha yini khulumani ichicha lesilona ushuthi konke lo mantombazana ukuhambe bokusika lapha eBBH kube nomthandazo athi uzenze yena nawe izoludakwe baze bakushaya unelonto ezingathungwanga ekhaya ungangithindi lapho ukuthi ngiyeke imali ayinginika uyadlala baningi abaqumayo namhlanje bashayiwe ngenxa kagoloko Bakithi. Ubula bakhe. ubula bukabani lesingisade sisho lapha kwamabasa siseko Hawu kanti. amazinya ngaphandle Hawu. funda wena Ilonda zami ziyanuka, ichikhubovu ngenxa yobula bami. Ngikhonkobele ngithotshisiwe kakhulu. hawu Usuku lonke ngihamba ngilila. wabe njani lo Ngokukhalo lwami lutshutshuva kakhulu. hawu Akukho ukuphila enyameni yami. Ngithakathaka ngidubekile kabi. abakushaka bakudubile bakudimizile ngitshela nje emakhaya uzamhlaba kodwa uma uya lapha e-Orlando bakubhibiza kanti Ayi. i-right lona bakhona basana nihleli njani yazi imvubu yoyini kodwa lapha eklasini bakushayile uthola ibhuzi lento eyinja kubo noma ungathula uyezwa wena ngana uthi amen bawufile nalo wambo iganisa bamshaya njalo vuka ngo-3 years amaqanda awu-2 lelinye ngolidla lelinye ngihamba nale emsebenzini wena osalayo leli lesolidla ntambama bakhona basana njena nje kini bathenga amaqanda awu-30 kodwa lapha emkhukhwini ngithenga lokhu okuthiwa i-half dozen okuwusisi phakathi kuyabalwa kwenziwa njani konke lokhu bubula bakho Inyama yonke. wayeka ikhali uzobalelwa amaqanda Ganisile. Awu madoda. thenga ibrayibheki ka-14 rand idrophe uphiso wonke 14 rand. lesanele lobrayibheki ungaka
u-20 rand. Athi usinga ukuthi ufake notamatisi owodwa ungawuqedi. Wandisa. Washingiro ikanisa. Jesus. Bakhona abazalwane bayaphila kubantu abazakushiya. Okunye bakushiya etafuleni kuhluleka amaphela. Wena usenkingeni obudwafu weqala. Silekelele Nkosi. Kunjenje ukula kulabala. Senze mina. Nikhona esontweni. Akunqume kahle namhlanje. Hayi Jesu. Uthi ngayifaka lezinto enqabula baba. Jesus. Nginelonto esingapholi kula baba. Sinobovu kula baba. Sure. Angisakhuleki kula baba. Jesus. Amen esontweni. Jesus. Ube yini ube sewula phambili. Moyo ngcwele. Uyabazi nawe bakubula Oh ubenzile. my Jesus. Moya uphila. Mawungafuni futhi hlala phansi. Ngishubulo odlule kubuya bazi. Moya ngcwele. Usisi Nkosi mama. In the name of Jesus. Laba abanye bangongcwele ngcwele. Nkosi. Akusizi ukusenza ngcwele kanti ukulo benza uyabazi. Hey Jesu. Ngikhuluma nani ngeke uncengele ukuphila kwakho. My Jesus. Ngegama likaJesu. Nkosi sibonile. uJehova ukubonile Yebo Nkosi. ukuthi ubenze kanjani wena wazi. Jesus. Wala wathi wenza ubula ngale ndlela uJehova azakuthi lo usekuseduze ukuthi afe. Hey, isikhathi singakafiki. Oh. Thatha ikhali uphile ngazo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninde wena njalo uzenza ngcono kanti usubalela In amasono the name of Jesus. wena nolalela izinzi zidalwa wena
Safuna nina ningilandela. Landeleni Nkosi Jesu. Namhlanje ngiyaphenduka ebuleni bami. Okunye ngikwenze ngakwazi. Okunye ngaphuka abangani bakwenza ngakwenza. Kanti kuyisinengiso phambi kwami. Sekunezinto manje ziyinsika phambi kwami. Ziyintaba phambi kwami. Kodwa Nkosi ngiwelisele ngaphesheya ngoba ngiyenze ngakwazi ngegama likaJesu ngenzela umusa uthe wena noma zibomvu uzozenza zibe mhlophe ngegama likaJesu ngoba ngiyathandaza ngiyavuma phambi kwakho ngenzela umusa Baba wethu oyingcwele sime phambi kwakho nabo abantwana bakho baba kuyizwi lakho uthe Nkosi abeza kuwe bazilahlele kuwe angeke ubalahlele ngaphandle baba wethu oyingcwele sibonile la singayenzanga kahle khona sibonile la singahambanga kahle khona baba wethu onamandla siphambi kwakho siyakholwa siyakhuluma awuzokusilahlela ngaphandle futhi wena ma usithethelela uyasithethelela ngempela egameni elihle likaKristu nabo abantwana bakho Nkosi beze kuwe egameni likaJesu ingoba balibonile iphutha yiloyo naloyo ubone lakhe iphutha elingafani nolomunye uNkulunkulu kodwa siyakholwa uyokubaxolela ubabusisa ngokufanayo egameni elikaKristu waseNazaretha ngoba wena mawuthembisa uyakuye wafeza futhi mawukhuluma kuyayenzeka sekwenzekile empilweni zabo baba lithi izwi lakho masiza kuwe sikuwe siyizidalwa ezisha egameni likaJesu abawanga labazalwane kodwa baqaphelile iphutha elincane libambe impilo zabo baba siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ukuthi bathathe isinyathelo baqine isibindi basukume beze kuwe egameni elihle likaKristu bandisele konke egameni elihle likaKristu owaseNazaretha siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ngila impilo yabo egameni likaJesu susa zonke izihibe eziyenza ukuthi imikhuleko yabo ingafinyeleli kuwe egameni likaJesu lithi izwi lakho mawuyokunikela bese uyakhumbula ukuthi unenxa nomfowethu siya lapho uhambe uyoxolisa baba izwi lakho baba wethu oyingcwele basize nabazalwane egameni likaJesu abawanga kodwa balungisa egameni likaJesu bayasusa izihibe bayasusa lonke nalokho okuncane kunganakeki ukuthi uPaulo naloko kubukela kufana nako kulahleli ukuze ukugijima kwenu kube lula baba wethu oyingcwele kuyoba lula ukugijima kwenu abazalwane siphakamisa udumo nezibongo egameni elihle likaKristu amen.